Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 200,000 Welcome to my fans on TV. It's the MTN8, Orlando Pirates 2, Durban City 1. I'm joined by the chairman. Uhamba nomthakathi uMatondo. Sekumthakathi no uMatondo. uMatondo ngibambile loya. Uyazi uMatondo last wa predictor kahle uma opening game wethu. Sure. Kangithi social media 40 laphana ngabo 10-0. Sure. Lo muntu washo wayibona le nto wathi yena uzowina ngo3 kulensuku wa predictor kahle. Predictor zone. Yeah, predictor zone lensuku. Ingase wensizwa zasenquthu. Senginikeze igama lobusha lensizwa awumthakathi. Uyalo. Akamphakeli kumthakathi, umthakathi uqobo lwakhe. Ningasifa savesa kaphakela umthakathi. Lona umthakathi ngo. Straight mfowethu angibonge abalandeli bePirates. Sure. Ukuphuma all out ukuzokweseka i-team yabo. Yeah. Ngibonga nabo siduma ngabanye. Bebakhona. Siyababonga. Sibabonge nabe Sundowns bebekhona. iPirates ibukelwa wonke umuntu esigudini. Sibonga the support. Idlalile ke role yayo. Big time. Ngibonge ama players wethu. Unity nokuzinikela. Ngibonge ucoach abaqeqeshi bakhe ngibonge management. Ngithi one step at a time. Abakwenze manje baqhubeke njalo bakwenze kuyasijabulisa kuhle. Uthando Orlando Pirates lamahala for free so lokho sa volunteer ukuba ama player number 12. Bangamnaki kakhulu uMadondo ngiyamxolisela. uMadondo yamanzi siphila ngawo mfowethu. Ngeke singaphila. Bafowethu nani ma friends wethu siyabonga imisebenzi emihle emhleleni yenza njalo bafowethu. Ngithi ukuthanda iPirates akusosono and kumahala for free and is calling. Once a pirate. Sold out ebengekho namhlanje. Always. Ukhuluma ngesold out. No thina bheka amathitha ama-fake. Ubonile usold out benza amathitha ama-fake. Bheka the support ebeda esigodini. Basibheke yakho akusazi ukuthi izobe njani. Sold out. Amathitha ama-fake. It's because of amathitha ama-fake, yeah. Amafake angena kanjani kwisold out? Naku lamhlanje. No mfotlalela. 100 rand, 200 rand mhlanje 300 rand la ngifona. Isesikhuphukile izinto siya adjust part. Eyami support ebeda esigodini. Ngibonga kakhulu angiyazi yase FNB. Thank you, Chairman. Bafowethu ngithanda mahala for free. Thank you, Chairman. Thank you once a pirate. Thank you, Baba.